niyaphakamisana Oh, nendoda. Jesus. Mayifica Hallelujah. odakeni Oh, yakukhipha. siyabonga. Yamphakamisa umuntu. Siyabonga. Uma yangiphakamisa nami, nawe ngakuphakamisa. Nawe ngakuphakamisa. Yodwa indoda engibona iphakamisa umuntu imkhipha odakeni. Yodwa indoda engibona ifela umuntu. Genesis 18 verse 14. Kukhona into emahlula uJehova na. Ngalesi sikhathi emveni komnyaka ngiyakubuyela kuwe uSara abe nendodana. Kukhona into emahlulayo uJehova na. Athi Luka 1 verse 37, nothing is impossible with God. Ekseni nje ukuthi angisho leyo nto. Ukuthi ukhona yini okumehlulayo uNkulunkulu? Khona yini ahluleka yikho? Sizovusa ithemba ekseni ukuthi khona into esengenzeka. Ikhona into esengenzeka. Khona into esengenzeka. Khona okusengenzeka. Kwesinye isikhathi uSathane uyathi kubantu sekuphelile ngawe. Bese fika uJesu azoqala. Uma ubona ngathi kuyahliphika, yingoba khona indoda efuna ukuqala. Khona indoda eyisiqalo, ethi siqalile bese iyaphetha, ethi siqalile bese iyafeza. Kukhona uAlpha, kukhona uOmega. Uma ubona ngazathi khona okungahambi kahle, akonakele lutho. Kodwa khona indoda efuna ukuqala. Khona indoda efuna ukuqala. Khona yini into emehlulayo uNkulunkulu na? Khona yini into emehlulayo uNkulunkulu na? Mina ngisola uNkulunkulu owavula amanzi uma abantwana bakwaIsrayeli bejahwa impi ngaphambili lwalimile ulwandle ingekho indlela ngemuva bejahwa impi kaFaro ngaphambili kwakuma amanzi iRed Sea kuqaqa ukuthi noma bangayiphonsa kodwa bayomuka nomfula uma bebuyele emuva noma impi kaFaro bazofa ngoba uFaro ubafuna befile. Khona yini into emahlulayo? Khona into emahlulayo uJehova. Wabonakala bemile bedidekile impi kaFaro bajaha ifuna ukuqeda ngabo bemile phambi kolwandle lufuna ukuqeda ngabo uMoses engasazi ukuthi wenzani kodwa kunamagama wakhipha wathi you stand still you will see the salvation of the Lord. Ngizokubona ukusindisa kukaSomandla ngoba lento ethi sindisa isho ukuthi pheshiswa sinda tholo zokuphephisa. Wathi manini nilinde nibone ukuthi uNkulunkulu owadala angeke yina nikhiphe la. uNkulunkulu onaziyo athi Jeremiya ngakakubumbi useyihluli ungakaphuma esizalweni ngakwazi ngakubeka umprofeti ezizweni ngoba wena uyaziwa into yakho khona oyaziyo into yakho ayaziwa abantu into yakho ayidinga uyibuze kubantu into yakho idinga uNkulunkulu idinga uSomandla ngoba uzozunika okungesikho ade ekhuluma babugatsheni laphambili ngezinto ezinikwa abantu ezinye ibase esihogweni kodwa ukhona umnini wempilo ukhona owakwazi athi uDavide amahubo 139 athi ungizungezile ingemumva nephambili athi uyangazi uyangihlolisisa. Khona indoda ekwaziyo khona indoda ekuhlolisisayo
uLeli iyakwazi, uBhekile iyakwazi, Xakekile iyakwazi, uLambile iyakwazi, Signet iyakwazi, Sikuvukele iyakwazi. Athi uDavide kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zenkosi. Thingakaduki uthi ngingakahlupheki ngaduka. uNkulunkulu mangabe singakahlupheki siyaduka. Bese dedela inhlupheko phezwethu. Inhlupheko iyasondeza. Athi ohlabelelayo kuyizithunywa. Kuyizithunywa zokungisondeza. Kukusondeza phi? Kukusondeza entsindisweni yakho, empumelelweni yakho. Kukusondeza phi? Kukusondeza ekuphepheni kwakho, ekukhululweni kwakho. Uyasondezwa, uyasondezwa, uyasondezwa. Oh Richard. Uyasondezwa. uNkulunkulu wabona ukuthi umuntu uma sitamasa asimfuni. Ngisho kahle ngoba ngangitamasa ngingamfuni. Kodwa kwabiza dedele. Ngilifuna usizo nala ngicabanga khona ukuthi imali yami izongisiza kodwa ingangisizi. Kwabiza ngazi ukuthi ukhona ongaphezulu kwemali. Ukhona othema elobe ezwini lakhe. Wathi uqale kusiwe othemba lakhe likubantu. Khona yini into emahlulayo uSomandla? Nalewe nocabanga ukuthi le inkulu kunaye uthi ezwini lakhe ngiuNkulunkulu eduze na. Ngingasiye uNkulunkulu kude, ngingasiye uNkulunkulu kude na. NgiuNkulunkulu eduze, ngiuNkulunkulu ekudeni. Nala ucabanga khona ukuthi ngeke ngifinyelele, ngiyawufinyelela. Lwavuleka ulwandle. For the first time kwavuleka amanzi emhlabeni, into engakaze yenzeke. Namanje ngeke yenzeke unless ubiza amandla kaThixo. Sebedidekile impi baqosha. uNkulunkulu walivula ulwandle. Bahamba emhlabathini omileyo phakathi olwandle. Ikhona yini into emahlulayo uSomandla? Ikhona into emhlulayo. La sifunde khona ukhuluma indaba ukuthi uSara uzokhulelwa. uSara usemdala, Abraham usemdala. Umingelosi zobabikela ukuthi uSara uzokhulelwa. uSara uyahleka ngoba into kaNkulunkulu iyahlekisa. Ngoba into kaNkulunkulu ngathi nokuphili phakathi. Singayikholwa ezinye, siyithathe ezinye noma zisikhuthuza, zisifuna imali, kodwa siyayithatha. Kodwa kaNkulunkulu akulula, iyahlekisa. Iyahlekisa ukuthi lokho lavuleka yini ulwandle. Iyahlekisa ukuthi Sara ebudaleni bakho wena usungakhulelwa. Iyahlekisa. Wahleka uSara, yabuza ingelosi yathi khona yini into emahlulayo. Ingani nomuntu wadala umhlaba kwakungekho lutho. Ingani nomuntu waveza ukukhanya. Ingani nomuntu waveza inkanyezi. Lithi iBhayibheli uyibiza ngamagama. Lithi iBhayibheli inwele zethu uyayibala, uyazazi inani nazo. Ikhona into emahlulayo. Ikhona yini? Wakhulela uSara ebudaleni. Wahleka ngempela wayengayiboni nayo lento ingenzeka. Wahleka waze wathatha iaction. Wathatha uHagari wathi akazalela umyeni wakhe because yena akazali usemdala. Nokabesifazane sekuphelile kuye. Alisekho ithemba. Ngizokhuluma namhlanje nomuntu ongathi uphelelwe ithemba empilweni. Haleluya. Lalingasekho ithemba kuSara, kodwa ithi ingelosi khona yini into emahlulayo uNkulunkulu.
uma kwazi ukuvula amanzi khona yini into emahlulayo uma kwazi ukuvusa uLazarus ekufeni khona yini into emahlulayo uma amadoda aye accusewe kwathiwa amadoda ngoba niguqanga kwabanye onkulunkulu sizoniphonsa sithandweni somlilo angena amadoda engasabi ngisho abanumzane bendawo angena amadoda akona namadoda ke la kwangabafana okwakubonakala ngathi bahlaza uma kuthiwa abaguqe kwabanye onkulunkulu bathi abafana ngesiguqe kwathi umlilo ubasiwe kumlilo abacompromisanga leli ivangeli alona la compromise asicompromising ngalo harithatha ba compromisanga abancenga ngokuthanda uma uthatha leli vangeli yazi ukuthi noma uyazondwa noma uyathandwa kodwa uyithathele wena uzophila wena uzokhululwa wena into eningi kuyenziwe emhlabeni ngoba sine group ngoba sinabangani ngoba sinabantu besincoma kodwa ivangeli likaKristu Jesu lehlukile uma uyithathele wena futhi ngale kwethuna liyokusiza ungaboni isihogo kodwa ubona uNkulunkulu yingakho lilento athi bawuthatha kuvuka izitha kuvuka imbono kuvuka iganekwane eziningi mawungayazi indaba yakho ugcina ulahla leli ivangeli likaKristu akulona lokunelisa umuntu akulona lokunelisa ngisho abazali akulona lokunelisa ngisho umyeni leli lahlukile ngoba likufundisa ukuthi uyolala uwedwa uyoma phambi kwesihlalo sobukhosi uwedwa ulanda ngakho konke okwenzile bakuncoma abantu bathi uyashaya bathi izikhokho bathi one day uzoba uwedwa ziningi izinto basincomile abantu kuzo bakuncoma abantu ngishiyo ngene emgodini bakuncome inyama iyakuthanda ukunconywa but leli ivangeli esikulo uyalincoma awulincomi silibambile ngoba egcineni liyinguna phakade yethu liyinguna phakade ingakho uma ungena emabandleni ensindiso bambalwa abantu because inkulu indlela eyekubhujisweni lithi izwi lenkosi kuyakumsiza ngani umuntu kuba alahleke lokuphila kwakhe kodwa lizuze lonke izwe anconywe ngapha nangapha kuthi uyashaya bakuncoma abantu noma ubhubha ngoba abantu bayakuncoma ubhubha bayancoma ubhubha abantu kodwa kubiza kulezi insuku abantu abazokwazi ukuthi yini abayifunayo empilweni kubiza abantu abazobheka kuNkulunkulu obadalayo imoto yakwaMercedes ayikhandwa kwaFord uminobuthaka ayiyi kwenye indawo yakwaFord yakwaMercedes mama into zethu mayingahambi kahle kusho ukuthi siyagula asidingi udokotela wenyama kodwa sidinga udokotela owasidalayo esivela kuye esiyobuyela kuye uyangazi uyangihlolisisa sikufunela ukwaziwa abantu asitholanga lutho sakufuna unqonywa ngabantu asitholanga lutho kodwa manje about my life bantu noma ungenzani basho noma yini
basho njalo kwindoda bathiwa indoda igibele imbongolo nengane yayo bahlangana neqembu lokuqala lathi iqembu lokuqala kodwa ningagibela imbongolo nje wena nengane niyayisindisa nje lembongolo futhi ukunelisa abantu wathi baba hayi angidilike ke mina ngibela mntwana wayigquba imbongolo nomntwana phezulu waqhamuka besibili bathi inkosi ikhona inhlonipho ingane igibela imbongolo indoda ihamba ngenyawo depende kubantu wathi dilika ke mntwana hamba ngenyawo uzogibela imbongolo mina wayigibela imbongolo yahamba phansi ingane thola besi4 bathi awu ingane ihamba phansi wena ugibele funa ukunelisa abantu ngeke umnelisa umuntu angafika asho umuntu la endlini athi nakhe kahle impela esiyabonga banakhele kodwa lo mnyango befanele ube ngapha so ukhiphe sufake ngapha bafika abanye bathi ayi ubungeke wrong ke la ubu right ngapha ungayazi indaba yakho la emhlabeni uyadidisa yikho abantu ngisho sekufiwa batshela izinto eziningi uthi uqakekile udidekile ubhlungu emoyeni ukhala khona abaluleki nje ipesheni khona ipesheli nje ezithi sibheka le sine sithi akubhekwa le kubhekwa le ngoba uyazi indaba yakho mawuyazi indaba yakho uyazi ukuthi uthi umhlabeleli bhekane ezulwini sibheka indaba neyodwa sibheka la uDavide athi kuMahubo 121 wathi usizo lwami luvela phi na luvela kuJehova ongozeli ongalali orithatha alikwazi ukubheka kumadoda abuyozele abuyalale alikwazi ukubheka kubantu abakhathanayo alikwazi ukubheka kubantu abazobuye bafake i-oxygen sizo lwethu luvela kongalali ongozeli le ndoda kwakufanele ichoose into eyodwa besithi akunandaba ke nokuthi omunye uthini kodwa manje yayisaphila kulomhlaba wokufuna ukujabulisa abantu ujabulisa abantu nawe usosindisiwe bake basibuza mina ngatshelwa nje ukuthi ngiyimpatha ababengitshela sebashonayo so impatha impela ke manje sosindisiwe lesikhathi sengihlakanipha impela ngoba sengiyazi ukuthi angiyiphileli mina kodwa ngiphilela yena owabafela bonke ukuze bangayiphileli baphilele yena mawuphilela yena uhamba wenzela yena mawuphilela yena uhamba uthokozisa yena mawuphilela yena awuthokozisa abantu kodwa uthokozisa yena mawuphilela yena ulalela yena mawuphilela yena ukuhlupheka kwakho ukubika kuye umulalela yena wenza into ephambana nenyama wenza into ephambana nemizwa wenza into ephambana namehlo wenza into ephambana namadlebe ngoba ulalela yena ongabonwayo khona yini into emahlulayo wayengamisi intaba ikhona into emahlulayo amisa umhlaba ikhona into emahlulayo ayikho into emahlulayo uthi uchapter 37 Ezekiel uthi wangisa esigodini samathambo ayesomile iminyaka eqakekile iminyaka wathi prophetha kulamathambo ukuthi angaphila yini amathamba abantu kwakuyimpi enkulu eseyabulawa amathamba ahlukana ikhanda lahlala le inyama yahlala le sesithandaza
ungasabonakala likhanda kongelikaba lolu nyawo kongelikaba wamusa kuleso sigodi kuthiwa yomile iminyaka amathamba abantu ayeseza grey awananyama awanagazi awanalutho wamusa kuwo wathi profeta angaphila yini lamathamba angaphila yini lamathamba angaphila yini lamathamba lithi iBhayibheli kwa profeta phezulu kwamathamba sisithandaza wayewabuka nje naye uHezekile ebuka lamathamba ukuthi hu kazi kuthiwa zophila kanjani nje ngoba nali nekhanda lile nonyawo lula laziwo likabani lelinye ikhanda likhona la azohlangana kanjani akhanda umuntu futhi maningi lamathamba kwa profetwa lisho njalo iBhayibheli lithi kwezwakala uqhuzu kwezwakala umsindo kwezwakala umsindo ngoba makwakhiwa kunomsindo bayakha nje la ukuze umsindo nje bayasika kunomsindo lo msindo wayesho ukuthi sekuyahlangana kusuka ikhanda kwa left yocinga isifuba kwa right kusuka isifuba siyacinga kusuka unyawo liyocinga umsindo wawubangwa yileyo ukuthi khona into ezihlanganayo kwezwakala umsindo omkhulu mhlambe kwangathi kuduma itruck kanti kuhlangana amathambo asomile iminyaka uma ehlangana bamba kuzomila inyama phekwa amathambo kuzomila imithambo kuzogobhoza igazi kuzomila amazinyo kuzomila inwele emathanjeni hayi rathathithe urathatha emathanjeni ikhona yini into emahlulayo mhlawumbe uLazarus wamvusa after 4 days vele inyama yayisekhona inyama hayibo khona abantu azobavusa namhlanje erithatha yayisekhona inyama kuLazarus noma kuthiwa uyanuka kodwa inyama isekhona mina ngisho ukuthi isimo lesemnyaka amathambo omiminyaka omile kakhulu omile awanamkantsha awanagazi awanamnyama awananwele awanamehlo kodwa indoda yasezulwini izowanyakazisa izofaka umphefumulo wayo njengalela langa mhla iguqile isimbumbile umuntu yasiyaphefumula ithe mayiphefumula kwavuka umuntu qoqana amathambo yaphefumulela phekwa okomama yaphefumulela phezulu kwamathambo lithi iBhayibheli kwavuka impi enkulu odlule eyale wadlula amathambo mayisebuya udlula kumimpi enkulu zihlangene izinto arithatha zihlangene izinto erithatha zihlangene ziyahlangana izinto kuNkulunkulu kuthi ayikahlangani namhlanje ziyahlangana iqiniso ziyahlangana kwavuka impi enkulu emathanjeni kwadideka abantu kwenzakaleni ngoba lamathambo usubona ukuthi kusho ashiswe kuphela kwenzakaleni wehlukile akanakulinganiswa nalutho fika izinto ayibheke phezulu zibheke phansi maqeda khanda indlela
uyikhanda indlela ehlanje. Sibheke emthandazweni lithi iBhayibheli uEliya wathunyelelwa amagwababa ayomondla. Ngisho lo uNkulunkulu owahamba noIsrayeli ehlane iminyaka engama40, izicathulo zingagugi. Izicathulo zingagugi. Izicathulo zingagugi. Cabanga ukuthi makuthiwa icathulo ayigugi for 40 years. Kusho ukuthi owaphuma eno 5 years waphuma ngaleso sicathulo. Oh ritata. Waphuma ngesicathulo asigqoke no 5 years. Mama. Endleleni wayithola bano 12 years. Yiso leso sicathulo. Umethi 25 years. Yiso leso sicathulo. Kanti ubani le ndoda? Khala madoda esemvusile uJesu, sivukile isivunguvungu, sibebona sithula nolwandle lithula, bathi kanti ubani lona? Ulwandle liyakulalela, moya uyakulalela, kanti ubani le ndoda? Kanti ubani le ndoda elalelwa izimo? Kanti ubani le ndoda efika kuthiwa kuphelile bese kuyaqala, bese kuyaqala, bese kuyaqala? Kanti ubani le ndoda? Kanti ubani le ndoda? Eyake yadileya nje makuthiwa uyagula uLazaro. Ayangatatazela. Yamlinda wafakwe ethuneni. Ngoba phezu kwesimo sakho mhlawumbe usuthandazile, usalinde leyo period la inkazimulo yakhe izobonakaliswa. Ulindele uperiod kuzobonakaliswa amandla akhe. Ngoba ngathi akanakanga ukuthi uyagula uLazaro. Waze wafike sefakwe ethuneni esenuka. Kanti uzoqala wayishilo walokhu ukugula khona kokufa, kodwa kokubonakalisa inkazimulo. Khona izimo ngena kuzo engazili ukuzoqeda, kodwa izoveza inkazimulo, zizoveza ukuthi khona indoda enamandla eyavuka ethuneni amanye amadoda angavukanga. Yathi mayivuka yamemezela yathi ngiphiwe amandla onke emhlabeni nasemazulwini, ngoba indoda yamandla, indoda yamandla, indoda yamandla, indoda yamandla. Maningi amandla khona emhlabeni, kodwa aphelela nganeno. Noma ngakusiza usizakale, but sikhuluma manje ngamandla ahlukile, the divine power. Amandla phezulu, amandla asiza umuntu ngokuphelele, amandla hamba nomuntu nangale kwethu, amqhubezela amuse phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu. Amandla akwazi ukwahlukanisa kubi nokuhle, amandla afundisa umuntu ukuthi kuphilwa kanjani. Siyothandaza egameni likaJesu. Ayikho into emahlulayo. Uma kwazi uvuka ethuneni, wavukela lokho ukuthi bonke abamlandelayo bathola amandla. Bonke abamlandelayo bavuke, amen zabo bakhululwe. Athi uJohani, ngibuzeleni uye yini uJesu lo esedilongweni ezomahebezi ukuthi khona indoda enyakazisayo. Uthi mtsheneni uJohani ukuthi abangaboni bayabona, abangezwa bayezwa, abanoxhomo bayahlatshululwa, abampofu
ivangeli. Siyothandaza semthandazweni. Khona yini into emahlulayo somandla. Silethe nje uJesu ongahluleki. Lithi iBhayibheli uyayithanda indodana uNkulunkulu unikele konke esandleni sayo. Yikho indlela idlula kuye. Bese thena mina ngindlela, mina ngiliqiniso, mina ngokuphila. Akakho yobona ubaba ngaphandle kwami. Noma singamsonta kangakanani kodwa uma uJesu engekho uyena ndlela eyezulwini, uyena ndlela yokuphila kulomhlaba, uyena ndlela yokukhulula umuntu, iyona ndlela yamandla, lamandla yetha, lamandla phela, nanka amandla avuka nawo ethuneni. Wasikhulula ukuthi amandla wakhokhelwa, kodwa siza kuye sithola amandla mayiphitheni izinto. Wakufela ukuthula kwethu. To Isaiah 53 sijeziso sabaphezulu kwakhe ukuba sibe nokuthula. Ukuthula kuhluleka ngisho imali isikhona isiningi akutholakali. Lasiphakamise ngenyawo semthandazweni egameni likaJesu.